Ngikubingelele mbukeli ngiphinde ngamukele kuSimanzonzo sikubisela zina indaba eyifika ngaso-ke isikhathi uMax umfomakhanya uncoma isenzo esihle laphana-ke esenze uyena laphana-ke uHlabisa ongumholi walo-ke iqembu laphana-ke inkatha mbukeli-ke i-IFP ngempela-ke uthi lesi senzo sihle ngokuthi-ke aphelezele yena laphana-ke uMiss uZulu mbukeli ngaphandle kokuthi ngimoshele-ke isikhathi sakhe angikuphe yona-ke ividiyo yakhe laphana-ke umfomakhanya uMax-ke ebonga lona-ke laphana-ke ubuholi bakhe yena laphana-ke uHlabisa ongumholi walo-ke iqembu i-IFP mbukeli nansi ividiyo siyabonga. Singomakhanya ake sibonge laphana ilokhuzi ake sibonge umholi uvele enkosini Hlabisa ohambile wayokothi ngonyama laphana eNdlunkulu wayokotha isilo samabandla ngangezwe lakhe silishayela izandla ezinkulu lelo gxathu elithathwe ongumholi we-Inkatha Freedom Party ngoba likhombisa ukubambisana phakathi kweqembu kanye neNdlunkulu yonkana. Siphinde futhi singomakhanya ngokuhlanganyela nesilo samabandla inkosi uMisuzulu kaZwelithini Zulu neNdlunkulu yonke. Siphinde futhi sibambisane nenkosi yamaZondi ubaba umnomzane the Royal Chancellor of the Zulu Kingdom ubaba uMelusi Zondi. Siphakamisa ukudumala okukhulu siphinde sinxenxe siphakamisa nje ukudumala ngendaba yokuthi inkampani ebizwa Thongathi Hewlett engathi ilengela ogibeni engathi ilengela emgodini lengeleweni sizwakalisa okukhulu nje ukudumala siyanxenxa ukuthi uhulumeni akakabambisane neNdlunkulu abambisane nonguchancellor laphayana kwi-Royal House kaZulu inkosi uMelusi Zondi kanye nesilo ke babambisane bayisave leya nkampani ake babambisane impela bayisave leya nkampani ngoba inkampani enkulu leyana kwaZulu inkampani esebenza kakhulu ukumisa isithunzi seprovince kaZulu njoba kwaziwa nje emhlabeni wonke ukuthi mawukhuluma ngeSouth Africa ukhuluma ngoshukela usuke ungeke uyibeke eceleni iKZN ngoba iyona ekhiqiza ushukela yukhiqizela iSouth Africa yonke kanye neAfrica yonke ngenxa yale nkampani iThongathi Hewlett. Manje mase kuthiwa ke uThongathi Hewlett isiyawa iyaliquidatwa angeke sikwazi ukuthokozela nokwamukela lokho singomakhanya. So siyacela nje ukuthi uhulumeni akakasukume ayisave leya nkampani ngoba vele uhulumeni wethu unawo umlando wokusukuma awasave amakhampani azakhele igama ngokuphakamisa kakhulukazi isithunzi somuntu omnyama ngokuthi baqede ilokhuze indlala kumuntu omnyama. Leya nkampani inabasebenzi abaningi kakhulu ukuthi ngaliquidata lamathuba omsebenzi amaningi kangaka azophela lokho kuzokwehlisa izinga ngisho lomnotho ezweni lethu. So siyacela kuhulumeni ukuthi asukume ame ngenyawo avikele leya nkampani iqhubeke isebenze leya nkampani abasebenzi abasebenza khona baqhubeke bakwazi ukuxosha ikati eziko. So nje sivumelana impela sinanela emazwini engonyama sinanele emazwini enkosi uRoyal Chancellor ekutheni leya nkampani ngempela uhulumeni akakasukume ayivikele ayisave ingawi ingaliquidatwa leya nkampani.
ake nilaleleke nansi ivideo esinibekele yona la ezoqinisekisa ukuthi ngempela siyamnxenxa uhulumeni ekugcineni izokhuluma inkosi uZondi nizwe nje amazwi anobuhlakani amazwi okunxenxa uhulumeni ukuthi ngempela akakabambisane nobukhosi bukaZulu kusavwe inkampani kusavwe impilo zabantu ezilengela kuyipoverty ngenxa ye-liquidation of ithongathi Hewlett. Siyabonga. Ihhovisi leNgonyama uMisuzulu uKazwelithini lithi lukuthokozele ukuthi ungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu uVelenkosini Hlabisa ezokotha iNgonyama esigodlweni saseMashobeni ngempelasonto. Ihhovisi leNgonyama lithi ukuvakasha kaNgqongqoshe kumqoka kakhulu ngaphambi kokuvula kweshamthetho sesifundazwe esizovulwa iNgonyama ngoLwesine oluzayo. Okubhungwe ngakho kulomhlangano kukhona kukho ukusebenzisana phakathi kwendlunkulu nohulumeni, ukujulisa ukwesekwa kwamakhosi, ukulekelela ekuhlinzekeni umphakathi ngezidingo nqangi. Kusenjalo indlunkulu isinxuse kuba uhulumeni ahlenge inkampani ekhiqiza ushukela iHewlett kulandela izindaba zokuthi abahlengi bamabhizinisi bafake isicelo sokuthi le nkampani esothongathi ihlakazwe. Siyakuvimba sizonxusa uhulumeni sibonile kuhulumeni ukuthi kuneyinkampani esebeyisevile ezomdabu wamandiya zasegoli zesteel sibonile ukuthi kufakwe u2.6 billion kusevwa inkampani esinxusayo ukuthi nathi KwaZulu Natal into ethinta uZulu phela akuyithathe ke serious. Owengamele izindaba zeNgonyama esebenzisana nekomiti layo uchancellor inkosi uMalusi Zondi uphinde wathi ukungenelela kwaphambilini kokuhlenga le nkampani akubanga nezithelo ezinhle. Kwangenelela inkampani ekuthiwa uVision. Le nkampani ekuthiwa uVision iholwa ubaba odume kakhulu ekuthiwa Robert Gumede. Okuyena ke besinethemba lokuthi uzokwazi ukuthi angenelele ekusizeni abatshali. uMancinza uthi ngeke bakwamukela ukuvalwa kwale nkampani ekhiqiza ushukela esifundazweni. Angeke sikuvumele ukuthi inkampani liquidate ukweletwa abantu abahluphekayo abangenalutho ephaketheni. Ngeke sikuvume lokho. Isilo samabandla sesikhulumile. Indlulamithi kaZulu ikhulumile. Ongangezwe lakhe usekhulumile wathi abantu bakhe isizwe sakhe kumele sisizakale kulokho. Kanti